I love being black because it means I am smart. The people that brought me to this world are ingenious. I recently discovered that if you are taking a long trip or a long journey and you don't want to use the loo frequently, all you need is to eat banana. You will be able to retain water. Sanibonani balingane mabhungu namajeje. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Don't forget that what I have just shared is ulwazi lwendabuko, which is the indigenous knowledge systems, or rather IKS. Balingani bam nanebafundi, ngiyathemba nibonile ukuthi umugqa wesikhombisa nomugqa we-13 uyefana. Ufundeka ngalolu hlobo. Kwenze njani Thomo? Khanyisa. Kuchaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi lowo mugqa uyimpindwa ngoba uphindaphindiwe. Ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, usizi lwembongi. Ibinza lesithathu, umugqa we-14. Bangamanono ngelinuku. Imbongi ikhethe igama elithi bangamanono. Liqalisa ngesakhi esinguba esigqamisa ubuningi. Isakhi esingunga sigqamisa inkathi yamanje, kanti futhi siphinde sigqamise ukuthi imbongi ikhuluma ngabantu ebabonayo. Isakhi esinguma sigqamisa ubuningi naso. Igama elithi nono lichaza umuntu ozithandayo, lichaza iqhathanzipho. Imbongi ikhethe igama elithi ngilinuku, eliqalisa ngesakhi esingungi, ukugqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguli siyisiqalo, ukugqamisa ukuthi leli gama linesiqalo esifihlekile. Ungasho uthi ilinuku noma inuku. Kanti liyini inuku? Umuntu oyidlabha, umuntu ongakexwayi ukungcola. Umugqa usetshenziswe amasu amabili. Isu lokuqala uphawu lokuloba maphakathi nomugqa olubizwa ngokuthiwa isizura, ukugqamisa okulandelayo. Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, imbongi ithe ukuphumula nenkathi ihaya inkondlo yayo. Isu lesibili, isifenqo esibizwa ngokuthiwa i-oxymoron, lapho amagama amabili aphikisanayo elandelana. Yimaphi lawo magama? Igama elithi inono nelithi inuku. Umugqa we-15. Banconywa betuswa ngobunono. Imbongi ikhethe igama elithi banconywa, eliqalisa ngesakhi esinguba esigqamisa ubuningi. Kanti igama elithi ncoma lichaza ukutusa udumise. Sibona isijobelelo esinguwa esigqamisa impambosi yokwenziwa, ukunikeza umqondo wokwenziwa okuthile. Imbongi ikhethe igama elithi betuswa, eliqalisa ngesakhi esingube, okuyisakhi sobuningi. Igama elithi tusa lichaza ukuncoma, udumise. Leli gama lijojelelwe nesijobelelo esinguwa esigqamisa ukusetshenziswa kwempambosi yokwenziwa, ukunikeza umqondo wokwenziwa okuthile. Imbongi ikhethe igama elithi ngobunono, qalisa ngesakhi esingungo, ebekade kuyisakhi esingunga, okuyisakhi sokuhlanganisa. Sahlanganiswa negama elithi ubunono, kwalumbana unkamisa, wavela unkamisa ongu-o, lapho kuhlangane khona u-a no-u. Igama elithi ubunono lichaza ukuzithanda, lichaza ukuba iqhathanzipho. Nawa amasu asetshenziswe yimbongi
kusukela emgqeni we-14 kuye emgqeni we-15. Sibona imvumelwano siqalo enguba emagameni athi bangamanono, banconywa noma banconywa. Ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ugqamisa ukuthi abantu abazinakekelayo nabo bayanakekelwa, noma abantu abathandwayo nabo bayazithanda, or abantu abazithandayo nabo bayathandwa. Emgqeni we-15 sibona ifanangwaqa emagameni athi banconywa, betuswa. Leli fanangwaqa linguwa ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, labantu imbongi ekhuluma ngabo bayabusa bakhomba ngophakathi. Isu lesithathu sibona ukuphindaphinda ngokusetshenziswa kwamagama athi banconywa, betuswa. La magama womabili ahlukile kodwa anikeza incazelo efanayo. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umphakathi uphakamisa igama lalabo bantu imbongi ekhuluma ngabo. Umugqa we-16, ngigxijwa, ngifenyiswa ngobununku. Imbongi ikhethe igama elithi ngigxijwa, liqalisa ngesakhi esingungi ukugqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi gxijwa lichaza ukuphathwa kabi kwegama lomuntu. Isijobelelo esinguwa sigqamisa ukusetshenziswa kwempambosi yokwenziwa ukunikeza umqondo wokwenziwa okuthile. Imbongi ikhethe igama elithi ngifenyiswa eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi fenyiswa lichaza ukugxeka, ukudicilela phansi, ukujivaza, ukweya umuntu ngezici. Isijobelelo esinguwa sigqamisa ukusetshenziswa kwempambosi yokwenziwa ukunikeza umqondo wokwenziwa okuthile. Isu imbongi elisebenzisile yileli. Elokuqala, ukuphindaphinda. Kwaphindaphindwa amagama athi ngigxijwa, ngifenyiswa, okungamagama ahlukile kodwa abe anencazelo efanayo. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umphakathi wehlisa isithunzi sembongi. Isu lesibili, sibona isifenqo esibizwa ngokuthiwa isiqhathaniso, lapho kuqhathaniswa khona imiqondo emibili eyahlukene noma eqophisanayo kumbe ephikisanayo. Imiphi leyo mqondo? Umqondo oqukethwe umugqa ka-15 othi banconywa, betuswa ngobunono, nomqondo ophikisayo othi ngigxijwa, ngifenyiswa ngobunuku. Phinde sibone isu lesithathu okuyifanangwaqa elitholakala kusetshenzisweni kwalamagama amabili, ngigxijwa, ngifenyiswa. Leli fanangwaqa lingungi. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, imbongi iyisisulu somphakathi wangakubo. Isu lesine, sibona imvumelwano maphakathi ngokusetshenziswa kwamagama alandelayo, ngobunono, ngobunuku. Imvumelwano maphakathi
iyisakhi esingungo ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umehluko okhona ngendlela umphakathi obheka ngayo imbongi nalabo eyakhelene nabo. Lingani bami nani bafundi, angiboni ukuthi ngoke ngiphinde ngibhala amanothi phansi. That is not my thing. Khona engushiyile ukuchaza igama emgqeni ka-16 elithi ngobunuku. Imbongi iyikhethele ligama ngoba liqalisa ngesakhi esingungo okuyisakhi sesihlanganiso ebekade ekuqaleni singunga sahlanganiswa negama elithi ubunuku kwalumbana onkamisa. Unkamisa ongu-a nonkamisa ongu-u kwavela unkamisa ongu-o. Igama elithi ubunuku lisho umuntu ongazithandi. Umugqa we-17, nginjengesaluwakazi emzini. Ngenhlanhla enkulu lo mugqa nababhali bawuchazile. Bathi ngalo mugqa imbongi iqonde ukuthi isiphenduke iqaqa kuwo wonke umuntu. Akukho namunye ofisa ukuzisondeza kuyo. Umugqa we-18, banconywa benjengezintandokazi. Imbongi ikhethe igama elithi banconywa eliqalisa ngesakhi esinguba esigqamisa iningi labantu, kanti igama elithi nconywa lichaza ukutuswa kumbe ukudunyiswa. Leli gama lijotshelelwe ngowa ogqamisa impambosi yokwenziwa enikeza umqondo wokwenziwa okuthile. Imbongi ikhethe igama elithi benjengezintandokazi eliqalisa ngesakhi esingubi esigqamisa ubuningi. Imbongi yakhetha isakhi esingunjenge okuyisakhi sokufanisa ukugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esiyisifaniso lapho kuqhathaniswa khona izinto ezimbili ezingefani zenziwe zifane. Kuchaza ukuthi labo imbongi eyakhelene nabo bafana nezintandokazi. Iyini intandokazi? Umuntu wesifazane othandwa kakhulu kunabanye, okusho ukuthi abantu esuke begane leyo ndoda basuke bebaningi, bayadlula koyedwa, bese le ndoda iqoka oyedwa wabo imthande kakhulu kunabanye. Ngizoyishiya lapho. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa isiqhathaniso lapho kuqophisana khona umqondo onikezwa umugqa ka-17 nomqondo onikezwa umugqa ka-18. Efundeka ngalolu hlobo, nginjengesaliwakazi emzini. Banconywa benjengezintandokazi. Umugqa we-19, kwenzenjani Thongo khanyisa. Imbongi ikhethe igama elithi kwenze eliqalisa ngesakhi sesandiso esingukwe. Imbongi yasebenzisa isenzo esingunze silandelwe ngumbuzo othi njani. Imbongi yakhetha igama elithi Thongo ukuchaza idlozi. Imbongi yakhetha igama elithi khanyisa ukuchaza ukuxosha ubumnyama. Lo mugqa sibona amasu amabili. Isu lokuqala isizura okuwuphawu lokuloba maphakathi nomugqa ukugqamisa okulandelayo. Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, imbongi ithe ukuphumula ngenkathi ihaya inkondlo yayo. Isu lesibili, umbuzo mbumbulu ukugqamisa ukungabaza kwembongi ukuthi mhlawumbe ingeke yalithola usizo eludingayo, kuwusizo olumayelana nokuxoshwa kobumnyama. Isu lesithathu, lo mugqa uyimpindwa
ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa usizi lwembongi. Ibinza lesine, umugqa wama-20. Umunwe ukhombe kubo. Imbongi ikhethe igama elithi umunwe eliyibizo elichaza enye yezingxenye ezinhlanu zesandla. Imbongi yakhetha igama elithi ukhombe ukuchaza ukutshengisa ngokubhekisa umunwe entweni ethile. Imbongi yakhetha igama elithi kubo ukuchaza lapho bengakhona. Umugqa wama-21, emine ikhombe kimi. Imbongi ikhethe igama elithi emine eliyisabizwana sokubala. Usuyobabalisa-ke thisha, nisukele ku-1, 2, 3 nize niyofika ku-4. Imbongi yakhetha igama elithi ikhombe ukuchaza ukutshengisa ngokubhekisa iminwe entweni ethile. Imbongi yakhetha igama elithi kimi ukugqamisa lapho yona ingakhona. Kule migqa emibili, umugqa ka-20 nomugqa ka-21, sibona ukuxhumana maphakathi ngokusetshenziswa kwamagama athi ukhombe, ikhombe, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukusolana, ukugxekana, ukukhombana ngeminwe. Umugqa wama-22, ngiyabagxeka ngizigxeke. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyabagxeka eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguya sigqamisa inkathi yamanje. Isakhi esinguba sigqamisa ubuningi. Igama elithi gxeka ligqamisa ukufenyisa nokukhuluma kabi umuntu. Imbongi yakhetha igama elithi ngizigxeke eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Imbongi ikhethe isakhi esinguzi. This is a reflexive Z that expresses herself, himself, myself, themselves, oneself, essence. Since we do not know if Zamokwakhe Mkhize is a she or a he, if she is a she meant herself. And that would be true for a male counterpart. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi ngesiZulu sethu kulesi simo singasho ukuthi imbongi ibithi ngigxeka mina uqobo lwami. Kulo mugqa sibona ifanangwaqa elingugxeka emagameni alandelayo. Ngiyabagxeka ngizigxeke. Ukugqamisa okulandelayo. Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubuqotho bembongi. Imbongi ayichemi, alukho uhlangothi eluvunayo. Elibona iphutha ezenzweni zayo, iphinde ibone amaphutha ezenzweni zabantu eyakhelene nabo. Umugqa wama-23, bangamanono ngilinuku. Imbongi ikhethe igama elithi bangamanono eliqalisa ngesakhi esinguba esigqamisa ubuningi. Isakhi esingunga sigqamisa ukuthi ikhuluma ngabanye abantu. Isakhi esinguma sigqamisa ubuningi. Igama elithi nono ligqamisa amaqhathanzipho. Imbongi yakhetha igama elithi ngilinuku eliqalisa ngesakhi esingungi
esiqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguli siyisiqalo segama elithi ilinuku, inuku. Lesi isiqalo esifihliwe. Igama elithi inuku lichaza umuntu ongazithandi, umuntu ongakwexwayi ukungcola. Lapha imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa i-oxymoron ngoba amagama aphikisanayo ayalandelana. Imbongi isebenzise imvumelwano maphakathi kusukela emgqeni ka-22 kuye emgqeni ka-23 emagameni athi ngizigxeke, ngilinuku. Le mvumelwano maphakathi ingungi, ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi iyabubona ubuze bayo, ibubeka obala. Mhlawumbe izimisele ukuthi isebenze ngabo. When somebody identifies that he or she has a problem and does not stop at the identification only, but he or she acknowledges that he has a problem. Thirdly, he or she speaks about the problem publicly. It means that person is ready to work on that particular problem that is being highlighted. Muqa wama-24 bayajabula, ngiyakhala. Imbongi ikhethe igama elithi bayajabula eliqalisa ngesakhi esinguba esiqamisa ubuningi. Isakhi esinguya siqamisa inkathi yamanje. Igama elithi jabula lichaza ukwenama, ukwesasa, ukuzizwa umnandi emoyeni. Imbongi yakhetha igama elithi ngiyakhala eliqalisa ngesakhi esingungi esiqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguya siqamisa ukuthi lokhu kwenzeka enkathini yamanje. Igama elithi khala liqamisa ukuphuma izinyembezi ngenxa yokungaphatheki kahle. Lo mugqa sibona amasu alandelayo. Isu lokuqala isizura, okuwuphawu lokuloba maphakathi nomugqa. Ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Ukugqamisa ukuthi imbongi ike yathi ukuhlaba ikhefu, yaphumula, andoba iqhubeke nokuhaya inkondlo yayo. Sibona isu elibizwa ngokuthiwa yi-oxymoron ngokusetshenziswa kwamagama aqophisanayo ngokulandelana. Kusukela emgqeni ka-23 kuye emgqeni ka-24 sibona imvumelwano siqalo enguba emagameni alandelayo, bangamanono, bayajabula. Siphinde sibone imvumelwano maphakathi engungi emagameni alandelayo, ngilinuku, ngiyakhala, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umahluko okhona phakathi kwempilo ephilwa yilaba abanye abakhelene nembongi kanye nempilo ephilwa yimbongi. Imbongi iphila impilo enezinyembezi kanti laba abanye baphila impilo enokuthakasa. Umugqa wama-25 basekukhanyeni ngisebumnyameni. Imbongi ikhethe igama elithi basekukhanyeni eliqalisa ngesakhi esinguba esiqamisa ubuningi. Isakhi esinguse siqamisa inkathi yamanje, kanti isakhi esinguku siyisivumelwano. Igama elithi khanya lichaza ukuthi abukho ubumnyama. Leli gama elithi basekukhanyeni lingundaweni, ukuchaza ukuthi basendaweni, balethela injabulo, intokozo, ukuthula
kwazise bangamanono. Phela vele yindawo lapho khona ubumnyama bungakwazi ukuhlala ngoba yindawo enamandla yokuxosha. Imbongi ikhethe igama elithi ngisebumnyameni eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguse sigqamisa inkathi yamanje, kanti igama elithi mnyama ligqamisa ukuthi akukho kukhanya. Leli gama lingundaweni ukugqamisa ukuthi imbongi isendaweni lapho kungekho khona ukuthula, ingekho khona intokozo. Kulo mugqa sibona isizura ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukuphumula kusukela emgqeni ka-24 kuye emgqeni ka-25. Sibona imvumelwano siqalo nemvumelwano maphakathi. Imvumelwano siqalo inguba itholakala emagameni alandelayo, bayajabula, basekukhanyeni, kanti imvumelwano maphakathi itholakala emagameni alandelayo, ngiyakhala, ngisebumnyameni. Ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa umehluko okhona phakathi kwempilo yembongi nempilo yalaba eyakhelene nabo. Ngibona i-oxymoron egqamisa ukuthi la kusetshenziswe amagama amabili aphikisanayo noma aqophisanayo ngokulandelana. Umugqa ka-26, kwenze njani Thomo, khanyisa. Igama elithi kwenze njani liqalisa ngesakhi esingukwe okuyisakhi sesandiso esigqamisa isimo. Kwalandela isenzo esingunze, kanti igama elithi njani lingumbuzo. Igama elithi Thomo lichaza idlozi. Igama elithi khanyisa lichaza ukuletha ukukhanya. Lapha kujotshelelwe isijobelelo esingu-isa ukugqamisa impambosi yokwenzisa, ugqamisa umqondo wokwenzisa umuntu into ethile. Kukhanyisa-ke ukuxosha ubumnyama. Kulo mugqa sibona amasu amathathu. Elokuqala isizura, ukugqamisa okulandelayo. Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ithe uphumula ngenkathi ihaya inkondlo yayo. Isu lesibili, uphawu olungumbabazi olugqamisa ukuthi imbongi bimemeza. Ukumemeza kugqamisa ukuthi lowo muntu akaphathekile kahle, kukhona into engamjabulisi kumbe emethusayo. Isu lesithathu, impindwa. Umugqa owodwa uphindiwe amahlandla amane. Uchaza ukuthi ebinzeni lokuqala, elesibili, elesithathu nelesine ugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa usizi lwembongi. Balingani bami nani bafundi, ngicela ningixolele. The last part of the video is affected by the noise in the background. Secondly, I've changed the room where I record. The room that I'm using now is echoing the sound that comes from my mouth. Therefore, it is not user-friendly. Please forgive me, especially if it disturbs you. Uyathandwa, usale kahle.